Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngalethuba ngalumzuzu ngalihora. Simbonge ubabazekayo, simbonge ongabonwayo, simbonge omangalisayo uyise weNkosi yethu uJesu, ngokusithanda, ngokusinakekela, ngokusivikela, ngokusibekela, ngokusiqinisa, ngokusihambela, ngokuba nathi enkingeni, ngokuba nathi emsebenzini, ezikoleni, ukuba nathi silala sivuka siphuma singena ezimvuleni, elangeni, sishonele, sijabulile kuzona zonke izinto ngaso sonke isikhathi. Makabonge uDumsekayo noTusekayo, singambongi kodwa simenze ilima sithi siyabonga kuphela, siqhubeke ezonweni sithi siyabonga kuphela, siphinde siqhubeke emanyaleni. Kodwa sibonge bese siyaphenduka, sifuna ubuso bakhe, siphenduke sifuna ubungcwele bakhe, siphenduke senze njalo intando yakhe ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, yazi uNkulunkulu kade kufundisa nje kuthinta kakhulu enhliziyo yami ukuthi ukhona yini noma awukho, ukhona yini noma awukho. Yazi ubuke impilo uyibuke, yazi ngoba umoya oyingcwele bayifundisana, ufika akufundise something aphinde futhi akupruvele ngama-actions lento mesiyenzeka physically, noma mesiyenzeka komunye umuntu, noma mesiyenzeka akubonise ukuthi kahle kahle ukuze utshengise ukuthi ukhona, utshengise ngo-1 no-2 no-3, futhi ukuze utshengise ukuthi awukho, utshengise ngo-1 no-2 no-3. Ukubona umuntu uma ngabe khona ekhaya ukuthi kuyabonakala, mhlawumbe ukhipha iwashingi, kuklini, kuwukuthi nokuthi fana ney'ngane mazohamba masey'buya esikoleni zithi ziyafika, kuklini, hawu khona-ke uma kwenziwa ukuthi zisho siwashiwe. Hawe ma ngizwa nje ngiqhamuka nje Nkosi yami endleleni ukuthi hawe ma liyasho ibhodi, hawu shuthi uma usheshe wabuya emsebenzini, shuthi ubaba hawu hawu khona-ke makuvula umnyango. So kukona konke bantu baNkulunkulu, there are instances la kumele ubone khona empilweni ukuthi umuntu usuke khona noma usuke engekho, ubona nga-something ezenzakalayo uma ekhona noma engekho. Kufana nomuntu uma ezoba let's say uyagula, ukuthi noma ekhona ekhaya kodwa kungenziwa lutho, uvele ubone ukuthi hhayi, yazi uthi uyamfica umuntu ukhona ngaphakathi endlini, mhlawumbe ulele or wenza something, uthi uyavutha, hayibo yazi ngitshela ukuthi akukho muntu mina, kanti ukhona. So kukona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu, ngemphefumulo yethu siba nama-characters amaningi ahlukahlukene osikwazi ukuplotha ngayo ukuthi usibani bani yazi uthanda into yokuthi usibani bani ukuthi uzongithethisa kabi nje mengalahla udoti phansi, mengashiya kanjalo, mengashiya ngandlulile, mengenza ukuthi uzokuthethisa. Uyazi ukuthi mengabe khona usibani bani angiwashiya amanzi ngawachithile, angikwenzi ukuthi angishiyi nje ngingakolobhile, angishiyi ngaklini ngoba usibani bani uzongithethisa. Uyizonda kabi into engcolile, uyizonda kabi into yokuthi, uzonda kabi izitshe engawashiwe kulale izitshe ezingawashiwe, uzonda kabi isitshe esingcolile, uzonda kabi zonke lezo zinto. So bantu baNkulunkulu, ukwazi ukuplotheka ngalokho ubukhona bakho nobungekho bakho, ubone ngokukhishwa kwewashingi, ubone ngokukhishwa yonke into ukuthi hawu khona kwesibani bani namhlanje, hawu khona kumakhelwane namhlanje, hawu ngivele ngabona nje ukuthi khona wena. Athi noma hawu mase kufike wena kuyacaca, mase kufike wena kuyadliwa, mase kufike wena kuyafudumala, mase kufike wena nje kuyabonakala ukuthi kuvele kufudumale ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, empilweni kuba kanjalo. Ngomphefumulo wakho nangendlela ophila ngayo utshengisa i-character yakho ezoveza noma kukhona wena noma ungekho. La khona usuke under i-influence yemimoya noma ungcola, usungasakwenzi lokho ojwayele ukuthi ukwenze, ila kuvela khona ukuthi ngazi ukuthi akekho-ke manje, ngazi ukuthi uthunjiwe manje, athi umuntu engazi ukuthi ngisalahlekelwe ingqondo kancane, awu Nkosi yami ngathi ngisanomsangano kancane, angathi ngisanokuthi. Kufana noma mhlawumbe masemayedle kakhulu, mhlawumbe uzolala kuze kweqe, noma mengabe ephuzile, noma ngabe mawenza something ephambene, ila kube ngazi ukuthi akekho khona ebekhona. Ubuye umqondo mase sesobha athi wow usebuyile kwesibani bani, ngivele ngabona. Khona nje omunye umngane wami kamakhelwane oyithandelayo Nkosi yami ukuphuza uphuzo olunamandla, kodwa akeve eclean, akeve eclean. Uyakwazi ukubona mengabe ephuzile, uyakwazi ukubona futhi mengabe sober. Yabo mengabe sober ubona ngaye ikhushizela, uyawasha, uyaklina, uyathetha futhi akayifuni into engcolile. Lapho ekhaya kuba uhlala ney'ngane ey'ningi, so nje uhlalela ukuthetha njalo kuthiwa kuyaziwa nje ukuthi hawu nangcolisa kanje nizomthola usibani bani, uyeza uyabuya. Mengeke futhi kuyacaca uthi uyafika ekhaya kubo nje kuyisiphihli kungcolile kubhekele, kodwa makukhona yena uyazi ukuthi uzofica kunje kunje kunje, uyazi ukuthi uzofica kunuka kamnandi, uyazi uzofica iwashingi iphephezela ngisho kuthiwa kuyanetha kunjani uzowasha because uklini ngendlela eyisimanga. So kuzona zonke izinto bantu baNkulunkulu, waziwa nge-character yakho, waziwa ngendlela obehave ngayo, waziwa ngezinto ozenzayo okuyizinto oyokhunjulwa ngazo ngelinye ilanga. So umbuzo ukhona noma awukho, ubobuka ngendlela ekwenzeka ngayo, ubobuka ngendlela izinto ezingayo ukuthi hhayi-ke engazi ukuthi ngithunjiwe-ke manje. Uthi hawu uhlale kuze kushaye u-12 uthi hayi mina ngijwayele uhlala kushayela isikhathi ngaklinini.
Kushaya lesikhathi ngingagezile, kushaya lesikhathi ngekuthi ayi akufani nami. Kufana nokuthi angikho. Ila ukwazi ukuplotha khona ukuthi isibanibani uyagula, isibanibani ukuthi. Ngaphandle kwalabantu vele abamanuku-ke sidalwa-ke, ukhona akekho kuyayifanela nje. Ukhona akekho kuzoyingcolela nje, ukhona akekho cause abantu baNkulunkulu ningayithathi kancane lezi zinto lezi, indaba zokuklina, indaba zokugeza, indaba zani, because ngokuklini kwakho ukwazi ukusondela ebungcoleni. Ngiyaphinda, uthisha wami ngifundisa kanjalo, principal nje wase-primary, wathi iy'ngelosi zizokuvakashela kanjani ebusuku ulala endlini engcolile, ulale izitsha engawashiwe. Zizofika kanjani endlini engcolile? Ngeke zizekwazi ukuthi yifike iy'ngelosi, ngeke zikuvakashele. So uma ungayiwashi izitsha, uhlala endlini engcolile, ulale khona kunjalo, ngeke zikuvakashele iy'ngelosi, kunalokho uzovakashelwa amadimoni. Ngayibamba leyo nto, primary school, 10 years old. So kukona konke abantu baNkulunkulu bathi cleanliness is next to holiness. Ngoba uklini bakho usondela kuphi? Ebungcweleni. Ngiyaphinda, ngoba uklini bakho usondela kuphi? Ebungcweleni. So njalo uma uhlalela uqikelela ukuthi uzihlambulule, uhlambulule umzimba wakho, uhlambulule iwashe izingubo zakho, bese uvuma izono zakho la uguqa khona kwi-altar yakho, ukhuleke uNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba, ila khona uzihlambulula kona konke, ngoba singcola each and every day, sehla senyuka siphuma singena. Singcoliswa yona yonke into ekhona lapha emhlabeni. Ungcola unganakile ukuthi usungcolile. Yazi kanjani na? Kufana let's say nje for example ngomculo. Umculo uyangcolisana. Let's say uzohamba endleleni, uthi uyahamba ugibele etekisini, udriver vele adlala ingoma ezothuka inhlamba. Ngale nhlamba ezobizwa lapha kuleya ngoma, ngoba nawe ukhona indlebe zakho zizonjani, zizoyilalela. Ngokulalela le nhlamba indlebe zakho sezinjani nazo, seyingcolile automatically. 1, ucelile lokho ngcola. 2, ubuthanda ukuthi ungcole ngale ndlela. Cha, kuyabo ngoba sekuhambe kwakufica, ngoba awuphili wedwa emhlabeni, awuphili nabantu abangcwele bodwa futhi la emhlabeni. Kepha kugcwele ukungcola, kugcwele abantu balelizwe abangenandaba, abangamfuni futhi uNkulunkulu. So sihamba sambe singcole either way. So kona konke abantu baNkulunkulu ngokungcola lokho ukwazi ukuthi uzihlambulule entaba uma usukhuleka ususegumbini lakho uthi Nkosi sengibuyile ekhaya. Ngiyabonga ukuthi uhambe nami wangivikela ezinqoleni ezintweni zonke. Cela ukuthi uhlambulule iy'ndlebe zami kona konke ukungcola engikulalelile. Ngabe komculo, ngabe abantu ade behleba, ngabe amanga, ngabe nanoma yini ethe yafinyelela kimi ngoba angiyikhethelanga ukuthi kube njalo. Noma kuthiwa uyikhethelile ukuthi kube njalo, Nkosi ngicela ungihlambulule ungiphe amandla ukuthi ngingenzi ukungcola, ngingenzi ukububi, kodwa ngenze ukulunga ngaphambi kobuso bakho. So uNkulunkulu ade kutshela nje kimi, ngibhizi nje ngehla ngenyuka wathi ukhona noma awukho. Isihloko sithi ukhona noma awukho. Ubozibuza lowo mbuzo ngezinto ezenzakalayo empilweni yakho ukuthi ukhona yini egumbini lakho. Because imizimba yethu bantu baNkulunkulu inkulu le ndaba, yazi inkulu indaba ngamagumbi. Because kumele si-understand ukuthi imimoya ekhona la emhlabeni ifana nathi, iyimimoya, nathi siyimimoya. Umehluko phakathi kwethu nayo ukuthi thina sinemzimba, yona ayinayo. So izama ngawo konke osemandleni ukuthi nayo ikwazi ukuthi ithole indawo la izodla khona, ngoba miningi imimoya ekhona lapha emhlabeni. Injalo nje iyalamba, ngokulamba kwayo ufuna ukudla. Ngokudla izokwazi ukuthi idle mangabe ingaphakathi kuwena kuphela. So kukona konke bantu baNkulunkulu masazi ukuthi ukhona noma awukho. Ubona ngezinto ezenzakalayo ukuthi hayi angijwayele ukudla into yokuthi, kudla bani? Angijwayele ukwenza into yokuthi, yenziwe ubani? Ukhona noma awukho. Because egumbini lakho uzothi wenza into ongajwayele ukuyenza, into ongathanda ukuthi uyenze, so sekhona ispirit esingekho right, isona esenza leyo nto leyo ongathanda ukuthi uyenze. So sekhona umoya ongcolile ongekho right, iwona lo wenza leyo nto leyo ongathanda ukuthi wena uyenze. So ukhona noma awukho, hlala njalo ukhona egumbini lakho. Wazi ukuthi le thempeli likamoya ingcwele akusilona lenze lokwenzela noma yini, akusilona lokwenza amanyala, akusilona lokuphuza, akusilona lokubhema, akusilona lokufeba, akusilona lamanga, akusilona lokuphinga, akusilona elokufisa indlu yamakhelwane, akusilona lomona, akusilona lokwenza amaphathi, akusilona elokuzidweba, akusilona lokuzigcaba, akusilona lokuluka iy'nwele ngoba zinhle zinjena, akusilona lokufaka iy'nkopho, akusilona lokufaka iy'nzipho, akusilona lokuyipenda, akusikona okwenza lutho idokodo lokwenza intando kaNkulunkulu. Esho njalo encwadini ka-Isaiah 43:21, silaba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lami. Senzela ukushumayela udumo likaNkulunkulu, hhayi udumo lwethu, hhayi udumo lwalelizwe, hhayi udumo labangani, lomakhelwane nabo bonke, udumo lukaNkulunkulu. Sana namhlanje bantu baNkulunkulu, izinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu. Sithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengo nesindwe sinibhabhadise ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Nkosi ibe nani nibusise.
Ezinye iy'nkundla zokuxhumana zikhona u-TikTok, uLihle Ithemba, Facebook, uLihle Ithemba Mzobe, Instagram, Lihle Ithemba Wendo with I.E. Mzobe, YouTube, Lihle Ithemba Mzobe. uNkulunkulu asizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda bungcwele. Nkosi ibe nani nibusize manje uze kuphade. Amen.